Kwathi umntwana esezoba nonyaka, ngalo kwaqala nje ngalo usuku lomntwana lokuzalwa. Wangibeka khona isandla. Nakhona ukungibekeni kwakhe isandla, ngangithi ngicelela uma wakho usizo lwemali. Sanibonani babukele emakhaya. Once again isiphinde yahlangana kwishow yethu entsha kwenzakalani. Igama lami nginguNomfundo waKambathi, intombazane yale Mlazi phansi kwaKay. Namhlanje sibhalelwe usisi uzosichazela ukuthi Nkosi yami kwenzakalani. Lesi sigameko esingaka esimenza ukuthi eze kwishow yethu namhlanje azosichazela ukuthi kwenzakalani. Namhlanje ke sinayo usisi, nithokozele ishow babukeli. Nawe ke mbukeli lapha ekhaya ukuze uzohlezi ualert ukuthi kwenzakalani kwishow yethu, besicela ukuthi sicela ulike, usubscribe, ukucommente ukuze uzohlezi uthola ukuthi kwenzakalani kwishow yethu. Siyabonga. Sawubona sisi, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyakumukela kwishow yala ekhaya. Igama la sisi ngabe ubani? Amahle ngwakaNgwenya Isibongo. Uhlala kephi ngokuhlala? Ngiqhamuke eNtuzuma kaKay. Yebo. So ulethwa yini kahle kahle la ekhaya? Ukukhathazeka ngaphakathi emphefumulweni wami engakuthola kumuntu engangakulindela ukuthi angakwenza kumina. Okungilethe ohlelweni la ekhaya ukuthi nami ngikwazi ngaphakathi ukuthola ukuthula, ukuphola kwenhliziyo, amanxeba. Kunzima ukuthi aphole, especially kumuntu obambisene naye kwezothando. So ngithe mangibuka uhlelo la ekhaya ngabona ukuthi mhlawumbe nami ngizothola ukusizakala ukuthi ngiphole. Nozobuka uhlelo nestory sami, mhlawumbe naye uzokwazi ukuthola ukuthi axoxe, because ukufela ngaphakathi kuyalimaza kakhulu. Ukufela nje ngaphakathi, kanti kungcono ukukhuluma ngaleyo nto uma isuke ihlupha ngaleso sikhathi uyikhulume. Kuzothola ukuthula nawe ngaphakathi. Okay, siswami ngiyakuzwa ukuthi kahlahle ufuna ipeace, ufuna ukuthula. Kule ngquzunga ekuhluphayo, lesigaxa esingaka esikuhluphayo. Ungakwazi mhlawumbe ukuthi usharele sona ukuze umbukelo lapha ekhaya azokwazi ukuthi mhlawumbe kukhona angakufunda estoryn sakho, kukhona mhlawumbe okucishe ongakusho okucishe kuhambelane mhlawumbe naye asedlule khona ukuthi mhlawumbe wasizakala kanjani noma iluphi usizo wena oludingayo la ekhaya. Kona ithanda ukuba nzinyana le. Kwemuntu nje kakhulukazi ongalindele ukuthi ingakwenza into kanje. Abantu esibambisene nayo zokwezothando sabantu sihlukene, kodwa manje indlela abasiphatha ngayo ayifani. Especially kumuntu omthembile ukuthi nje yona indaba enkulu. Kumbukelo semakhaya ngiyathemba ukuthi naye angahlali. Akakhuluma, ukukhuluma kuyasiza. Awumusa ukufela ngaphakathi. Angazi noma singaqala ngikuchazela ukuthi ngidlule kwini. Sisungakhululeka nje uchaze nje yonke into, ukhululeke ukuthi wadlula entweni kanjani, kwenzakalani, because into esifuna ukuyazi ukuthi kwenzakalani. Kunomuntu esabambisana naye kwezothando, noma ngeke ngize ngimushe igama lakhe, ngikwazi ukumdalula igama lakhe ohlelweni. Nasabambisana nje ngicathi iminyaka yaba u2 sibambisene. Kwawukuthi ke kuvela umntwana. Mayivela umntwana kuqhube. Kwathi umntwana esezoba nonyaka, ngalo kwaqala nje ngalo usuku lomntwana lokuzalwa. Wangibeka khona isandla. Nakhona ukungibekeni kwakhe isandla, ngangithi ngicelela uma wakho usizo lwemali. Angazi ukuthi yini engabheda ngayo because ngangicelela uma wakhe imali. Ungayithola sengithola impama ke. Iziphi inyathelo wayithatha ngaleso sikhathi uthola impama? Asikho isinyathelo engasithatha, ngangitshela ukuthi mhlambe into edlulayo. Ngoba ngiyamthanda. Ngangitshela nje into edlulayo. Ayidluli. Yaphinda. Ekuphindeni sengithola nokuthi sekhona omunye umuntu osifazana osekhona empilweni yakhe. Uqale wathola impama? Ngokuthi ukhulumela uma wakhe. Yes. Mother-in-law wakho. Yebo. So okulandelayo sekukhona umuntu okhona wesifazane. So saqhubeka. Nakhona akazi yena ukuthi mina sengiyazi. Akazi. So wena wathola kanjani?
Oh, wayelele-ke phela nathi abantu besifazane sinokuganga kwethu. Wayelele-ke eshaye amanzi amponjwana. Oh, yeah. Ngathatha ifoni. Lamafoni asimanje-ke afakwe iy'thupha. Ngamthola kahle lele nje ngafaka isithupha ngathola yonke into. So wangena efonini wena wathola yonke into. Angitholi futhi umuntu wesifazane oyedwa. Mhlampe bawu-5, 6 Unamanga engibatholayo. So kulo situation leyo udile kanjani nayo? Okay, njengamanje sesibala uphunyuka kwesandla kubhuti. Usutholile ukuthi ubhuti uyacheatha and akacheathi nomuntu oyi-1. So wadila kanjani naleso simo? Ngahlala. Waqhubeka wahlala. Nginethemba lokuthi uzoshintsha. Oh, into eyakwenza ukuthi uhlala ubunethemba lokuthi uzoshintsha. Ileli ithemba nje lelo. Ithemba nje. Yo, so la ekhaya njengoba udecide ukuthi ubhalele la ekhaya. Kahle kahle uluphu usizo olufunayo. Ngifuna ukukhila ngaphakathi. Nozobuka lo umbukeli emakhaya ngifuna ukuthi naye angathuli. Ungahlaleli ethembeni elingekho. Ungahlali. Umuntu mekwazi ukubeka isandla ukufakela ibhadi uthi noma usuthola omunye naloyo futhi naye uzokwenza the same. Yes. Asingathuli sabantu besifazana asikhulumeni. Asikhulume nje sabantu besifazana. So ubhuti lo usakhona? Akasekho empilweni yami. Wenze njani wamshiya? Ngamshiya ngoba wayesethi usithanda sobabili. Unithanda nobabili naye lo munye ngoba manje kwenzeka ukuthi angeke ngize ngisho ukuthi iphutha ngoba yinto enje eyenzeka bathola umntwana. Ethola umntwana eyakhe ingane ibingakanani? Ayinonyaka nezinyanga ethola ehambile ngaphandle. Eyakhe ingane ibinonyaka nezinyanga. Nezinyanga wahamba wayothola umntwana ngaphandle. Shuthi ubhuti uyayithanda lena. Ayangazi. Cha kuyahlekwa nkosami kuyahlekwa ngisho kufiwe. But isitori sakho siserious because ubukakala usamncane. Ngimncane phela. So isinqumo wagcina usithathile ngabe lobudlelwane isona siphi? Ngasho ngabona khona lolu suku lolu la yazi ukhale uyakhala uyathandaza uyakhala uyathandaza umcela uNkulunkulu uthi uNkulunkulu mawukuthi ukhona uyaphila ngiyakucela ukuthi ngicela ungenze mina ngimshiye ngiphelele kuphele ngisho omncane ngisho kumzwela ukumzwela cha ngisafuni ekhulumela nje u20 waze wakhetha ukujijela phansi wathi yena sengaza ahambe ngama-trunk ahambe ingane awujijela phansi awujijela nje phansi. Wait ngo-20 rand. ngo-20 Iy'ngane ubezondla wodwa? Ubezondla kahle iy'ngane. So into iqale sekukhona lo uma wengane lo. Niyazana noma wengane? Ngambawu ngakhohle ukuxoxela futhi. Wake wamletha ngikhona mina. Eletha uma wengane endlini. Uthi umlethela njani? Phela shothi usaqhuba khona lokhu kwakho ukuthi ngeke mhlambe ezwe ngami noma ngani noma kwaphela angamtshela ngathi ngitshela ukuthi awusangithandi athi uyangithanda. Nali nethemba nalo likhona. So isinqumo wagcina usithathile ngashiya. Wavele washiya. Ngabona ukuthi ayikho ke le ngashiya. So wathi uma umshiya imaphi amazwi waphuma nawo? Angiphumanga namazwi kodwa ngagoqa ngathandaza uNkulunkulu ngathi ngiyabonga ngoba kwangavumi eqaleni ukuthi ngiphume ngoba ubumthanda wabe ngimthanda yebo. Manje umyalezo ongawudlulisa kumbukelo osekhaya ongenzeka ukuthi unesimo esifana nesakho mhlambe kuyimanje kunombukelo mhlambe odlula kwisimo esifana nesakho uphi umyalezo ongamdlulela wona? Ukuthi ungahlaleli ithembeni elingekho olibonayo nawe ukuthi alikho lelo themba ungahlaleli nje kulona. So ngokuza la ekhaya khona usizo olutholile noma lukhulu ngoba manje sengikwazi ukukhuluma ngento ebengisaba ukukhuluma ngayo. Sengihlala isikhathi eside naye ingidla ngaphakathi. Okay siswami siyabonga ukuthi usibhalele ohlelweni namhlanje futhi siyabonga ukuthi ekubhaleleni uhlelo la ekhaya ukwazile ukusizakala ngokuthi uthola ukuphumula enhlizweni ngokuthi ukwazi ukukhuluma ngayo lento because action kwakho uqala istory ushilo wathi
awunamngane, akekho umuntu owumngane obukwazi ukukhuluma naye. Even ngisho ekhaya ngoba phela umncane angithi ubusaba mhlawumbe ukukhuluma nosisi. So ngokuza la ekhaya ngokwazi ukuthi ugunyuluke ngokuthi kwenzakalani empilweni yakho mayelana nezothando, wakwazi ugunyuluka usutholile ukuphumula. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele la ekhaya, siyabonga ukuzivakashela, siyabonga futhi ukuthi ushare isitori sakhe ohlelweni la ekhaya. Ngiyathemba ukuthi nombukeli osekhaya mhlawumbe odlula esimeni esifana nesakho ulitholile usizo. Ngiyabonga. Siyabonga. Babukela emakhaya, ngiyathemba ukuthi nani nizweleke. Besinaye usisi ezosichazela ngokuthi kwenzakalani kubudlelwane abe nabo nobaba wengane. Ngiyathemba ukuthi mbukeli lapha ekhaya nawe makuwukuthi ubunesimo odlula kusona ebesikanje, ungasibhalela uze la ekhaya ukuze ukwazi ukuthi uthole ukuthula, ukuthole ipeace enhlizweni. Danke, siyabonga Visayini ngathi.